Yazi wena aphelele lapho umcika. Hawu ngikuciya ngani? Kubo bonke abantu usungakhetha iphara. Hawu kumele ngenze njani ngiyamthanda nje. Hayi awulazi uthando wena. Ngiyalazi othi ngihambe futhi ngimthenga nama-ships. Hambe ephareni lakho elinukayo. Angenjalo. Ah. Ah. Mm. Namhlanje usuku lungambela kabi. Umuntu usathola iy'kupha zofo nje kuphela. Bengithi mina ngizothengelwa phe into yokudla namhlanje. Eh. Sawubona. Yebo ape. Nakho engiphathele kona. Ngiyabonga ape. Yazi bengithi mina ngizokuthengela namhlanje manje usuku lungambela kabi. Ungakhathazeki. Next time. Awahlala wedwa uphi umngane wakho aphelele? Sawubona. Yebo. Wahlala wedwa uphi umngane wakho aphelele? Sawubhe iphara lakhe. Umngane wakho uyaphila kahle la ekhanda. Ya uyaphila ngimazi ukuthi ujolelani nephara. Indaba engaqomi mina. Ngaqoma wena usaphendukezela isikibha. Welihle. Ya esi. Somesho qoba aphelele ukuthi useyajola. Okwesi ujola nephara. Asemsimcoba khona manje. Yasambeni. Azamnandi ama-chips. Ngiyabonga ukungithengela. Ungakhathazeki. Okay, manje awusho. Umngane wakho ayithanda lento yethu. Cha akayithandi angazi ukuthi wamenzani. Manje isixazululo salana ukuthi senzeni? Ukuthi ushintshe. Kunzima nje. Ngizokushintshisa ungakhathazeki. Kanjani? Kahle. Okay. Sawubona malu aphelele. Aphelele useyajola. And futhi ujola nephara. Awu sengiyayazi lodwa le ndaba endala kade ngayazi. Siyaphoxeka sathi ushawe. Yo. Hawu. Ngizoceba nje ufuna eshaya omunye.